أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. سبحان الله، la ilaha illallah. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah says, fadhakir, bakhumbuze. Innama anta mudhakkir, ngempela wena ungumkhumbuzi wabo. You are their reminder, remind them. Allahu Akbar. Then hizwa ukuthi u-Allah uthini manje. Lasta alayhim bimusaitir. Don't worry, it's none of your business. Mabengalaleli, illa man tawalla. Mabengalaleli wakafar. Ha ha, don't worry. Mabengalaleli, wena kwakho ukuthini? Ubakhumbuze, ubatshele. Subhanallah. Uzobe soyiqhubekela-ke ukuthi emva kwaloko Allah uthi laba abangalaleli abayenza ubukhufuru, what is next? Uzobe soyiqhubekela, ngeke ngisaqhubeka mina. Lalela-ke bafowethu, uyabona masisemadrasa esikolweni besimamela konke abasitshela kona, okubhedayo noku-right. Angikuphindele, uma ngabe sisemadrasa besilalela konke abasitshela kona, okubhedayo noku-right, ngoba they had authorities over us. Bebesemagunyeni, bebesiphethe, bekuyimasi ukuthi silalele konke, yonke ijanka abasifundisa yona nokuhle abasifundisa kona, sigwinye konke. Kodwa manje bafethu sesibadala, sinemizi, siney'ngane, sinamakhosikazi, ingqondo ayisebenze. Awukwazi ukuthi ungasekho emadresi, usukhulile, usuyindoda, usuwumfazi, usuwumama wekhaya, usaqhuba into zasemadresa, uzibone ukuthi bezibheda. You can't do that. Lalelani-ke, aqala inkathazo manje. Bengifunda incwadi ethi The Blind Following of the Madhahib, abantu abalandela ama-madhhab ngokuphumputha, abantu abalandela ama-madhhab wrong, ngendlela e-wrong. Bengifunda leyo ncwadi leyo bafowethu. Maningafunda leya ncwadi, you will be shocked izinto ezenziwa ama-ulama anamhlanje egameni lama-madhhab. Niyobamba ongezansi, niyonkema ngesiZulu. Lalela, let me give you one shock, ngokushokhe nje manje. Bowazi yini ukuthi kulama imams la ayi-4, subhanallah, Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala, subhanallah, Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, all these four imams akekho noyedwa ongumsunguli wemadhhab eyodwa. Benikwazi lokho? Yingakho u-Allah wathi mayeqala eletha iQur'an emhlabeni wathini? Wathi iqra, read, funda, study, have knowledge, acquire knowledge. Ngoba u-Allah wayengafuni ukuthi lokhu ubhayiziswe isinoma kanjani. Akekho kulama imams la ayi-4, subhanallah, owasungula imadhhab, akekho noyedwa. Ayikho imadhhab eyayikhona ngesikhathi saka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ayikho imadhhab eyayikhona ngesikhathi se the four khulafai rashidin al-mahdiyyin. Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Usman radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wa kulli ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wonke amasahaba kaRasulullah sallallahu alaihi wasallam yayingekho imadhhab. Allahu akbar. Vukani emaqandeni ma-Muslims. Kudlaliwe ngathi yilabantu abazibiza ngama-ulama. Uprofethi usixwayisile ngabo ukuthi there will come an image, there will come a time where the emergency of the corrupt scholars. Sikuleso sikhathi leso manje. Lalela ngikutshele. Subhanallah. Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala died 667 after the Hijrah. Imam Malik bin Anas radiallahu ta'ala anhu died 795 after Hijrah, after migration, after ukufuduka. Subhanallah. Muhammad ibn Idris al-Shafi radiallahu rahimahullahu ta'ala died 1820 after Hijrah. 820, sorry, not 18, 820 after Hijrah. And Ahmad bin Hanbal died 855 after Hijrah. Lalela. These men, labantu okukhulunywa ngabo la engikukhothela bona la, they were independent scholars, bebeyikola ezizimele. They derive rulings, imithetho yabo, subhanallah, indlela ababebusa ngayo directly from the Quran and Hadith and other legal principles available to them. Subhanallah. Namanye ama-advices ade phuma kumasahaba nakumatabi nakumanye amatabi tabi'in. Subhanallah. Lalela. They did not see themselves as belonging to a madhab. These four imams abazange bazibone njengabanye ababelonga kuma different madhahib, ngoba bona self ababona abasunguli bama madhab. Subhanallah. They did not follow any madhab, these four imams. Allahu Akbar. They learned from earlier scholars. Nabo babenama-teachers wabo abebebafundisa. Allahu Akbar. Babenama-teachers wabo nabo ababebafundisa. Awulaleli ulaleleke mbukeli. Ulalele ulalelisise mfowethu, lalela ulalelisise ke manje. Isibonelo, Imam Shafi'i studied under, wayefundiswa ama-student ka-Imam Abu Hanifa. Uye-Imam Shafi wayefundiswa ama-student ka-Abu Hanifa. Subhanallah. And directly with Malik ibn Anas. Wafundiswa u-Imam Malik. Ubani bengikhuluma ngayo? Imam Shafi'i wafundiswa u-Imam Malik namanye ama-student ka-Imam Abu Hanifa. Bahlukana kanjani-ke ngama-madhab? Subhanallah. And Imam Malik is a student of Imam Abu Hanifa. Subhanallah. So there is influence and transmission. Khona influence ekhona. Subhanallah. But not following a madhab. Abazange labantu laba balandela ama madhabs, the imams, as later Muslims do. Njengoba ama Muslims namhlanje esenza. Ngibone i-video clip kwenye i-TikTok page abayibiza nge Future Bright Future Academy. Kukhuluma umuntu oyiskola lapho. Hey, loya muntu ukhuluma ihlazo. Ngiyasaba nokumbiza ngesikole. Uthi lo muntu lo, mawufollow iQuran and Sunnah direct, you will be misled. Uzolahleka. The question is, who will be misleading you? Ubani ozobe kulahla, uAllah nesithunywa sakhe? Uyazizwa kahle lo muntu ukuthi uthini? Uthi in order for you to follow the Quran and Sunnah, you have to follow the madhabs kuqala. Either you are a Hanafi or you are a Shafi or you are a Hanbal or you are a Malik, then you are on the right track. Going straight to the Quran and Sunnah, you will be misled. This man, he is telling us that what Muhammad sallallahu alaihi wasallam said on his last sermon, hold on tight to the Quran and the Sunnah. If you hold on tight kulezinto lezi eziwu-2, you will never go astray. Angeke uze ulahleke. Lo mjida lo okhuluma lento le uthi isithunywa sika Allah subhanahu wa ta'ala sasiqamba amanga, yena uye wazi iqiniso. Subhanallah. Brothers, beware. Qaphelani. U-Allah uthi ku-Quran, wama yantiqu anil hawa. UMuhammad sallallahu alaihi wasallam akazikhulumeli into ephuma kuye emqondweni wakhe. Subhanallah. Kodwa uAllah uye omenza ukuthi akhulume lezi zinto lezi azikhulumayo. So lo muntu lo mangabe ethi mawulandela iQuran neSunnah direct ngendlela ufundiswe ngayo uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, uzophuma, uzonhlanhlatha, uzophuma endleleni. Ubani ozobe kulahla? Uyazizwa kahle lo mjidi ukuthi uthini? Lo mjida uthi uAllah, mawulandela iQuran direct, uAllah uzokulahla, noma ulandela iSunnah direct, uAllah umProphet sallallahu alaihi wasallam iSunnah yakhe izokulahla. The only way ongalandela iQuran neSunnah ukuthi uyilandele through ama madhab. Lalelani-ke, sengivala. Ama madhab bawaqale long after wonke ama-imam la ayi-4 sewashonile, long, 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 long. Even ama-students wabo u-Abu Yusuf noMuhammad Sheibani abazange baqale ama-madhab, kodwa babebafundisa ngezinto ababezifundiswa othishela babo. Subhanallah. Sheikh Abu Yusuf never initiated a madhab. Muhammad Sheibani never initiated a madhab. Zonke lezo zinto lezo bazenze after the imams were gone, even some of their students were gone. Baqala ama-madhab ngoba befuna ukudivide umma, benze okwentando yabo. Usitshelile kuMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi uyawasaba lawo ma-corrupt scholars layo. Sengathi umdala angazivula ingqondo, azivule amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.